Ngikwamukele la kwezasekhaya talk kwezasekhaya network igama usithembiso isibongo ongwakwasibisi njengenjwayelo ke uma kuyilolu suku lwangolesihlanu ileke sibheke khona ke indaba lezi esithi izona ezisuke zihambe phambili esontweni asikwenzeke lokho ngoba mhlambe sochwepheshe noma ke siyizazi ngezihloko ezithile suke sikhuluma ngazo kodwa siyakwenza nje ukuze sibe naleyo ngxoxo evulelekile sikwazi ukukhuluma ngezinto ezenzeka emphakathini ezenzeka ezweni singabantu sakhile ngaphambi ukuthi siqhubekeke angiphinde ngibonge Nkosi yami ngibonge kakhulu konke enisenzela kona siyabona ukuthi niyaqhubeka niyaseseka kuyo yonke into esenzayo incwadi niyaqhubeka niyayithenga ama magazines niyaqhubeka niyawathenga so lokho kusho likhulu kuthina because iyona ndlela nathi le esibeka ngayo ke isinkwa etafuleni siyasazi ke sonke isimo ezweni esakhe kulona ukuthi simi kanjani when it comes to izinto ezifana nemisebenzi so imisebenzi ayikho ingakho ke sesikhuthaza ukuthi abantu ake babheke ukuthi ikuphi lokho uNkulunkulu abaphathise kona ikuphi lokho umuntu anakho esandleni angakwazi ukuthi akusebenzise ukuze akwazi ukuthi ke aphile nathi kona ke lokho esikusebenzisayo siyanxusa nawe ukuthi uzibheke ukuthi yini le onayo ukuze ukwazi ke ukuthi wenze umehluko nakweyakho impilo so isupport yakho isho likhulu ke ukuthi noma ukuthi bungaka support pressa ke lapha ke ulike pressa usubscribe uphinde ushare ke nabanye so that sizokhula nathi sidlondlobale kancane sikhule sonke ke njalo singagoli sodwa sikhule kanye nawe kulungile asingene ke emcimbini wosuku lwanamhlanje uma singena emcimbini usuku lanamhlanje udaba lokuqala engifisa silibheke udaba lolu lwalabantu laba ekuthiwa basebenzela umphakathi ke le esiyakhele yabona ngeke ngahamba lapha endaweni yase Pinetown kulona leli sonto into le bengijwayele ukuyibona into engiyazi ukuthi yenzeka but angazi ngithe uma ngiyibona yenzeka this time yashaya ngenye indlela kuyami inhliziyo ngikhuluma ngani na ngikhuluma ngendaba yamaphoyisa kaMetro lawa ofica exoxa impahla zalabantu abadayisayo emadolobheni ngiyavuma basebedayisa ngokungemthetho lokho abasoye bekwenza kusuke kungalungile kodwa bafethu kubhlungu ukubona abantu impahla zabo seyithathwa seziyolahlwa ekubeni abantu abazama nabo ukuyiphilisa yabona mina bengathi mhlawumbe umasipala ukuzama ukulwisana nalenkinga kunokukhipha amaphoyisa ubongakhipha ingane abantu mhlambe ke abanikezela ngama permit ke baphume labantu bayikule ndawo bathi uma befica abantu bedayisa ngomthetho babasizeke ekutheni babhalise ngendlela ezifanele ba register ngendlela efanele bathole ama permit kunokuthi njalo kuhlala kugada ukuthi labantu bayatholwa kucekelwe phansi impahla yabo bafethu asenzeni ngenye indlela siyadingana sabantu umasipala uyasidinga sabantu nathi siyawudinga umasipala so ake sizame nje ukuthi sicabangelaneni sibonakalisa ukuthi sabantu ngempela abanonembeza inhloso akusika ukucekelana phansi kodwa inhloso enkulu ukuthi sakhane maybe ngwrong maybe iphutha leli ngilishoyo kumina maybe labantu laba iyona nto enhle le eyenzakalayo ukuthi icekelwe impahla zabo phansi angazi ngingafisa ukuzwa ke okwakho kuPaul okwakho umbono kuma comments la ngezansi siza ukuthi wena ke uyibona kanjani indaba le eyenzakalayo ngoba kumina ngifuna uqamba manga hayi ibhlungu bandla futhi kulokho ke ishaye ngempela ishaye kwezokwela enhlizweni sisekuleyo ke kamasipala ake sikhuthaza abantu benkosi yabona siyazi ukuthi imisebenzi ayikho kodwa kunemisebenzi kufanele ukuthi uma siyenze ngothando siyenze ngoba kusuka enhlizweni singayenzi just because sifuna nje ukuthola imali ngikhuluma ngani nantu udaba oluvelile kuleli sonto udaba lesibhedlela salapha ke eShowe esibhedlela saseshowe kuvele ukuthi abasebenzi bakhona banokubukela phansi igoli kakhulukazi lezo ezisuke zizoteta ezisuke ziyi12 ukuthi abayiphathi neze ngendlela ongangoba kuze kwavela omunye washo ukuthi yena waze wamtetisa yena umuntu ngoba nakho abahlengikazi bengayimisele ngokusiza bafethu imisebenzi edinga umphakathi imisebenzi edinga abantu leyo misebenzi edinga uthando ake siqinisekise ukuthi ngempela ke igameke njengalezi siyazigwema and kuba buhlungu kakhulu ke futhi uma kuukuthi abantu abamnyama abenza izinto
zalolu hlobo kwabanye abantu abamnyama. Kwesinye isikhathi sike sithi mhlambe ezinye inhlanga ezinye izizwe ezingasithandi, kodwa uma singasayithandi kwathina ke inkosi yami emsebenzini esifungile ukuthi abantu sizobaseva ngendlela okuyiyona yona, kuye kuthandeke ngempela ukuthi kushaye kabuhlungu enhlizweni. So asigwemeke lezi zinto abantu benkosi. Olunye udaba nje olucishe elifane nalolu ilolu lapha esibhedlela esisemlazi ePrince Mshini, la kuvele khona ukuthi kuze kwanodokotela odlulayo emhlabeni ngenxa yokuthi nje abaphathi bebengayimisele ngokuthi bazulane naye ekuguleni. We understand ukuthi lo dokotela ubese intern, kodwa noma intern umuntu at the end of the day umethi akaphilile, umethi udinga ukuthi ke asizwe ngokuthi mhlambe athi kubona abezempilo kuze naye aphile kahle. Akulalelwe phela lokho nkosi yami, akathi ngoba wena usesikhundleni ke ulapha phezulu umuntu ukuthi umebeka isizathu sakhe uthola ukuthi usathintekike lapho sushaya imithetho enzima ezogcina ke iholele esigamekweni esinjengalesi. Nangu lo dokotela kuvelile ukuthi ugcine lahlekelwe impilo yakhe ngenxa nje ukuthi kunokhandashisa womphathi obengayizwa indaba yokuthi akaphilile uyagula. Bafethu asigweme izinto ezodala ukuthi ngempela sigcina sithola iqalekiso yabona ebezingagwemeka ngenxa nje ukuthi sithatha ikhondla lezi esinazo sayifaka emakhanda, then inhliziyo sase siyazivalela ekutheni sizwelane nabanye abantu. Okay, olunye udaba olusematheni kuleli sonto, angifuni ukukhuluma kakhulu ngalo. Udaba oluthinta laphana ke insizwa uMacGyver uMacG laphana ke we podcast and chill laphana noMini Dlamini. Kuningi osekushiwo ngalolu daba lolo, kuningi osekukhulunyiwe ngalo, abanye babeka imbono yabo ngalo. Angifisi ke mina ukubeka owami umbono, kodwa ke engifisa ukuthi sikubheke ile ndaba yokuthi uMacG ubesezobizwela eParliament. Kanjani ke futhi manje yenzeka kanjani leyo yokuthi ubese ngaze abizelwe ekutheni akaye ke laphana ke eParliament? Ngizama ukucabanga ekutheni yini le enkulu kangaka edlula zonke ezinye izinto esezike zenzeka ehlala siyibona zenzeka zithinta abantu besifazane, zithinta ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane, edala ukuthi le yona yodwa ihluke idinga ukuthi ke kuze kuthathwe insizwe lapha uMacG aze aye eParliament ke ayophendula ngalesenzo sakhe. Kuhluke ngani? Ngoba igameko ziningi sihlala sazibona. Ngisho ukuthi ke lesi sincane, kodwa ke engifisa ukukuthola nje ukuthi yini lengaka edala ukuthi lesi size sona ke sodwa nje yasihluke kwezinye. Asibonke ke lapha ke abantu abanjengo ubalensizwa insizwa yeEFF le ephumela obala ke yona yasho ukuthi cha sengathi lokho okuzanywa ukwenziwa yiParliament akulungile. Yazi yasho nokuthi kwalo minister osebizela uMacG eParliament uthola ukuthi ke umuntu nje ithiyona imazi kunegameke eziningi ebifisa ukumbona kuzona engambonanga kuzona. So kuyathusa na ukuthi imbone esezoqhamuka ke kulolu daba. So bafethu washo lapha ke uJojo Owen wathi ke all animals are equal but some are more equal than others. So esimeni njengaleso ke kulungile abenza abantu, kodwa ke kuyashaya enhlizweni ngoba mase kufanele kuvotwe obani abavotwayo ibona labantu abalaphansi, and abantu balaphana nje ezikhundleni eziphezulu baseParliament ngenxa yalabantu abakhona laphansi. So leyo nto ke leyo ithanda ukushaya kancane ekutheni ngempela asibhekeni izinto esizenzayo sabantu, singabathilithi abantu ngeindlela ezingafani ekubeni siyabadinga bonke labantu at the end of the day. Ya wami umbono loyo, umbuzo futhi kahle kusiyo umbono othi nje kungani lolu daba lukaMini Dlamini lona lodwa sekufanele kuhambe lokhulunywa eParliament. Ziningi kangaka igameko engaphezulu kwale abanye kuze uthola ukuthi kuphuma imphefumulo ngempela yabantu besifazane, kodwa akwenzeki ukuthi hayi abantu baze babizwe eParliament. Maybe wrong nakhona njalo, maybe ngibuza umbuzo ongafanele ngiwubuze, kodwa ke nje iyangidla ke lengaphakathi ngathi ke ibingake ikhulumeke ndlela thizeni. Okay, masiqhubekela phambili sibheka olunye udaba olube sematheni kuleli sonto, udaba lika Nomcebo Zikode. Siyakhumbula lapha nje Nomcebo Zikode umangalela laphana noma ubemangalele laphana ke inkampani le ayirekhoda kuyona, I think i-open mic. So ngoba sathi kunomkhonyovu owenzeka lapha eculweni
iJerusalem okuyiculo lathandwa kakhulu ladlalwa umhlaba wonke kwakhona ama challenge ngalo so nje lababeka ebalazweni so iyakhala ke lapha ke intokazi nomcebo wakaZikode ithi yona akukho yakuthola akukho yakuzuza kulela cula akazithole nesent so angazi ke noma kungangivumelwano noma kungani angifuni futhi ukungena kakhulu kulokho ukuthi yini ebangela ukuthi baze bafinyelele kulesimo ekubeni benza umsebenzi omuhle kangaka baningi kasebengenelele kulolu daba siyabona ukuthi nomphakathi usiyangena la ofuna khona ukusupporta yena unomcebo ukuthi ke kwenzeke ubulungiswa mina ke engifisa sikubheke nje kulolu daba ikakhulukazi ilabo abasafisa ukungena endimeni yomculo ukuthi umsafisa ukungena kule industry yezomculo noma imuphi ke nje futhi omunye umkhakha kungabe ukuthi ke umculo kuphela ngoba noka acting ikhalwe into ezifanayo nemsebenzini eminingi nje la uthola khona ukuthi ke kunama contract asayinwayo kuhlala kunezikhalo ingakho kuhlala kuba neziteleka bengizothi mina abantu ke ake babhekisise inkosi yami laba baseza ake babhekisise ngaphambi kokuthi kusayinwe ukuthi basayina ini ivumelwano abazenzayo ivumelwano 18 umuntu angenza isivumelwano ngoba nakho mhlambe esaphushwa indlala ngaleso sikhathi esaphushwa ukuthi vele ufuna ukuthi ke asizakale anela ngene ngaphakathi anela ibone imali ayishintshe into inkosi yami uthola ukuthi ke umuntu njengamanje usefuna ukuthola ongaphezulu kwalokho mhlambe kwakuvunyelelwe ngako noma mhlambe usefuna ukuthola kanti kwakuvunyelelwe nje akezuthola engingazi ukuthi sivumelwano esinjani leso but ke nginxusayo nje ukuthi abantu ake babheke ukuthi basayindani ulwazi likhona njengamanje information isabalele itholakala yonke indawo ifonini yakho uyithola yonke information ngeyivumelwano asisekho ke isidingo sokuthi usayinde isivumelwano uvale amehlo ungizwe kahle ke njalo angisho ukuthi odabeni likaMnomcebo Zikode kwenze kanjalo angazi ukuthi kwenzakalani futhi ke kuxhelelene nami ukuthi ngazi ukuthi ikuphi okwenzakala ngoba nasenkantolo siyakhumbula ukuthi kuleli sonto kuphuma isinqumo sokuthi ke inkantolo iyamchitha yena lapha ke uNomcebo so asazi ukuthi ngempela yini le eyenzeka phakathi kwakhe nobani na nabaphathi lapha ke benkampani le yokurecorda iOpen Mic kodwa ke nje sengikhulumela mina laba abezayo endimeni yomculo ukuthi asingalokho sigidagida ndawonye igameke njengaleza Nomcebo sesiyibonile zilokho zenzeka unyaka nonyaka so asivaleke njengamanje siyivala ngani ngokuthi sithole ulwazi siyifundise sinikeze ulwazi sihlomise ngolwazi so that uma sisayinda ivumelwano sizokwazi ukuthi sisayina ini engezosifaka enkingeni siselapho ke ake sibongele lapha iKaizer Chiefs abafana bokuthula noxolo so emva kweminyaka e10 yesomiso iKaizer Chiefs ke ikhombisile ke lapha ukuthi isenayo lento le eyayinayo yiba mfethu ake ngincome lapha abalandeli beKaizer Chiefs hayi yabona uma kukhulunywa ngeteam enabalandeli ngempela abaloyal kuyona yabona abalandeli beKaizer Chiefs those people are loyal ngendlela eyisimanga sikubonile ke lokho kwenzeka lapha ngeweekend edlule ngesikhathi iwina lapha ke iNedbank Cup bidlalwe lapha ke eMoses Mabhida Stadium ishaya lapha ke iOrlando Pirates ngo2-1 yabona indlela abantu abaphume bajabula ngayo abantu abaphume bakhombisa ukuthokoza ngayo bengathi kwini bafana mina le nto engiyibone yenzeka ngale weekend edlule yinto engagcina ukuyibona ngama-90s ngabo 96 97 la ekwakuthi uma kuwine khona ibafana kume yonke into abantu babhiyoze bajabule so kungithusile ngempela ukuthi iChiefs emva kokuthi kade ingenzi kahle isikhathi eside kangaka kade abalandeli bayo basaloku behleli nayo basayaseka so nje yabona ngase ngempela zonke izinto ziseke ngalendlela ekusekwa ngayo iKaizer Chiefs ngiyakutshela wena ngamnandi emhlabeni zonke izinto zingahamba kahle siyababongela ke lapha ke abafana bokuthula noxolo sithembeke njalo ukuthi emva kokuwina le ndebe akusho ke ukuthi sekuzophinda kubuyele esomisweni Nkosi yami abakhombise ukuthi akubanga nje uxhwasha ukuthi bawine le ndebe bebeyideserve futhi ke sekukhona okunye ke okuhle okukhulu abazokwenzela abalandeli babo babonile ukuthi bayathandwa so yini ke enye ke manje engavimbe kutheni baqhubeke kahle sesiphetha ngicela ukuphetha ngodaba olubhlungu udaba ke nje olungithinta kakhulu enhlizweni udaba lensizwa lapha ke
insizwa asikhulanga nayo ngemuva kwami sike sazana nje futhi sike safunda nasendaweni eyodwa nayo senza i-course eyodwa noma yona ke iyayingemuva. Ngikhuluma ngobani? Ngikhuluma ngosiyabonga uB. Siyabonga uB Blizzard lapha no siyabonga Hadebe. Siyamkhumbula ke kakhulu abantu abaningi bambonile edlala lapha ke kwi Generations, bambonile edlala kuZalo, bambonile comedian kuningi akwenzile la indabeni nje noma emkhakheni wezokulingisa noma wezobuciko. Kuvela ama video ke la. In fact istory besisazi ukuthi akaphathekile kahle unokuphazamiseka okuncane okukhona ngase ngqondweni. Asazazi izathu zalokho kodwa ke kuleli sonto kuvela ama video ke abekhombisa ngaye uthola ukuthi ke abanye bebekhuluma amagama engemnandi noma kade kudlalwa kodwa uma usuyilandela nje indlela ukukhuluma kulabantu akade benayo kuvideo ukuthi hey ngesikhathi usadumile kwakunje ngesikhathi usadumile wawungasho nokuthi ukhulelela kule ndawo. Yazi le ndaba njalo safe sibheke ukuthi yini edala ukuthi abantu uma sebephumelele bangasho ukuthi bakhulelephi bashe ezinye indawo ezibukeka zingconywana. Baningi engibaziyo abanye ngisoke ngibabuza ukuthi yakhumbula kule interview ukuthi wena wathi owakuphi, wena sikwazi kahle ukuthi wena wayifundela kusiphi isikole kodwa wena ususitshela indaba ukuthi wafunda ko Boys High noma ko Girls High noma kubani, but asikho ke lapho njengamanje. Indaba esikuyona njengamanje ileka siya Hadebe, siyabonga Hadebe, siya B. Ya insizwa ke lapha ke sibonile ama video einkundleni zokuxhumana awanambithisiseki futhi uma ubheka isimo asekusona, ikakhulukazi ke njengoba sekuvela ukuthi ke kunalaba esengathi bathanda ukuhlekisa ngaye. Bafethu umuntu uma esephansi, umuntu uma seshayekile asikho isidingo sokuthi siphinde simgxobe siphinde sambe phezulu kwakhe. Okubalekile ukuthi kusuke sefanele athole usizo. Kwakona nje kumveza ekulesiya simo I don't think kuyinto enhle. So siyanxusa ukuthi kwabasondelene naye ngathi bebengasondela kube nendlela abangakwazi ukuthi bamncede ngayo, bamsize ngayo. Abantu abafani, ikhatha ayifani Nkosi yami. Uyawa namhlanje uvuke kusasa uphinde uvuke, asazi ukuthi kusasa limphatheleni. Kusasa mhlambe uzobe evukile. Yabona sikhuluma nje yabona leyo kuwa ke aso abantu iningi lethu liyayazi yokuwa ukuthi uyawa namhlanje uvuke. Okubalekile ukuthi you keep moving, awuthi ngoba suwile bese uthi hayi ke sekuphelile ngami. Uyazama uzame izinto ezahlukene bese kuba khona ke labo abasuke besizakala ke ngakho ukuwa kwakho. So asimkhulekiseke lapha ke usiya sithembe ukuthi uzolulama abuyele futhi ke emsebenzini stronger than before. Sengihamba ke angiphinde ngikunxuse nje ukuthi ke uqhubeke useseke njengoba ngike ngasho ukuthi sekubona ukwesekwa kuhle kakhulu. Siyaphinda siyanxusa uqhubeka nje useseke. Nazi incwadi zikhona, nanka ama magazines akhona, yonke imizamo ikhona, ne radio station yethu online Fly Radio ya ikhona njalo nje kusukela Monday to Friday okwamanje ngo7 ekseni kuze kube ubani na kuze kube u6 lapha ke ntambama. So nje please support izinto ezenziwa abanye abantu abamnyama. Nathi we are trying our best ukuthi support lokho kwenziwa abanye abantu bakithi. Singabi isizwe esikhulu nje mahala but uthola ukuthi asisupportani kodwa ezinye inhlanga zisupportwa yithina, ziphila ngathi bese siyakhala ke njalo thina sikhale ngokuthi asinakiwe kanti thina esingazinakile. Until next time, igama uSithembiso Isibongo uSibisi. Uyasixhoma lapha ku 061 401 7076 061 401 7076 okanye uthumele lapha ke i-email ku media@gmail.com media@gmail.com. God bless.